sengilekile kaningi Nano enganza ukuthi ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi channel ehamba phambili ngezo. Mina ngathi ukuthi ke engumveze ngithuthi ungakhumalila sibona amagumede mhlabe emakuthi usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare uyikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza ukuthi ke Intokazi iyakwamtshale lapha kwinkabi record yaziwa kakhulu ngolwa Ndlunkulu Lwandile umntakamtshali lapha uchaze kabanzi ke ngokuba kwakhe endimeni noMaskanda noma ukusebenza endimeni nomculo noMaskanda lapha ukuthi ke kumphathe kanjani lapha uchaze kabanzi ukuthi ke abantu kuyibona abaphezulu lapha abazibiza ngamakhosi ibona ababulala umculo noMaskanda lapha ke ngoba ke basiphakamisa bona esikhundleni sokuphamisa umculo noMaskanda. Uphinde wachaza ke nokuthi ke umculo noMaskanda lapha ngeke aphinde noma akaziboni enze enye ingoma nomunye umculo noMaskanda ngoba lokho kumlethela amazondo kolunye uhlangothi lo mculo kaMaskanda ikakhulukazi ke mangabe zobenza nomculo onesitha lapha ke kubukeka kwesengathi ke usecheme nobani mangabe enze ingoma naye kuningi akukhulumile uLwah Ndlunkulu nanokuthi ke mangabe khipha ingoma uMaskanda kuzobe ukuthi usesikhiphela yena yedwa. Ngaze kwethu angande kakhulu nayi clip yoNtokazi izibekela kabanzi mayelana nodaba oluthinta lapha nomculo kaMaskanda. Hlangana ke kwi comment section ungitshela ukuthi wena mhlambe luthino lwakho uvo ngalolu daba nayi. But unfortunately right now abantu abakhona kuMaskanda njengamanje abadumile kuMaskanda bayawubulala uMaskanda because they want to be the kings of uMaskanda rather than making umculo uMaskanda ukuthi kube yiwona oba inkosi ngoba ama fans elandele abantu abawuculayo lo mculo lo more than ukuthi belandele umculo ukuthi uthini. So leyo nto leyo for mina iyawubulala uMaskanda because nama fans awu uMaskanda they do not respect ama artists acula uMaskanda noma ama artists that end up collaborating with uMaskanda mase kuthiwa ena sekuba khona ukungazwani noma singasaboni ngasolini yabo. So ngaleso sikhathi leso because you know you can never ukuthi ungaboni ngasolinye nomuntu and then it stays like that forever. Siyayilungisa thina izinto and then kusala fan base yakhona isikhuluma izinto eziyindelelo. So into engiyifisayo ukuthi abantu abasemakhaya abalalela uMaskanda behloniphe lo mculo lo kuthi uMaskanda ngoba thina sinesifiso sokuthi uMaskanda uye as far as it can because uMaskanda unengoma. Ngiyathemba ukuthi abantu baphesheya bangathanda ukubona lo mculo kaMaskanda but if sizoqhubeka kanje kuona uMaskanda uzobulala uMaskanda. I'm not going to be doing any Maskanda songs because ngiyayibona ukuthi ibuye ifake ne-career yami engcupheni because they have no respect. Ama fans ami awekho based on Maskanda. They are based on everyone. So if abantu bala ngisuka khona bengakwazi ukuhlonipha umsebenzi igcine sek-affecta nalabo abantu abathanda umsebenzi wami abangaphandle abangazi ukuthi sekwaba yini usiko likaMaskanda yabo. So cause mawenza ingoma nalo munye ama fans alo munye awakuthandi yes. So leyo nto leyo igcina nje isikhoza i-conflict unnecessary. So for now angeke ngize ngithanda ukuthi ngiyibandakanye nokwenza ingoma kaMaskanda unless I do the song alone. Did you experience any of that from the collaboration near Paris? Yeah, collaboration near Paris ingilethele nje indelelo eningi engangijabulisanga neze engenze nganga-enjoya nale moment time ezenayo iParis. Oh no. So I am just not happy at all about it.